Asibingelele bafowethu, umkhuluma Khifi usentabeni uzogubha imithi. Nawo umuntu onamandla. Mawufuna ukuphakama, ufuna ukuba namabhizinisi akho. Lo muntu lona uyawuthatha uhambe nawe emsebenzini, ufake ekhanda, ufaka kanje. Lo muntu lo hlala la ekhanda lo muntu. Awukhiphi ngisho usemsebenzini. Bazobe sebeyahlonipha emsebenzini bebona ukuthi into zakho ihamba kahle. Emva kwalokho uzophakama ube nama-million. Bafowethu simple lo muntu lo. Lo muntu nje mawuza kimi uzofuna lo muntu lo ungiphathela usheleni le mali yakudala. Angifuni imali eningi ngoba ngiyinyanga esebenza ngeqiniso nenyanga ephilisa abantu ngeqiniso. Bese ngiba nangu omunye umuntu. Lo muntu lona nawo futhi nawo onomthelela onzima kakhulu ekutheni into zakho iphakame. Lo muntu lo sondela kimi ngikwenzele nayi ikhombo. Ma ufuna le khombo uphatha uthi ubhoko.